Kuvela okushaqesayo okungase kwenziwe kwi-MK kwenziwa yi-IEC. Sawona kuphinde ngokuphila kufinye khona nombuso njengamanje ukubingelela yena Mathula Nkosi Ntombi zomqamela amehla kha abanye baqama multiples. Ngawethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike bese ekugcineni ekupheleni kwevideo uyakhomenta. Wenze sure ukuthi ivideo uyayilinda until iyaphela ngoba ngiphathele ulozolo lento olokwazalwa ongazuyizwa. Okay, ngane zakwethu into eyodwa ayoshiwo abantu ukuthi uThabo Mbeki was understanding one thing ngoZuma ukuthi abantu bayamthanda noma ngambeka amabala kanjani angeke kuze kushintshe indlela abantu abamthanda ngayo uZuma kunalokho kwenza ukuthi kube worse. Okay, omunye oyisazi ngaphansi kwe-MK ube sephawula wathi ningakhululeki kakhulu ngoba nibona i-IEC wenze lento oyenzile kodwa ke u-IEC wenzela ukuthi mangabe usumchitha uZuma noma uswenza ubushompe shompe ningawugxeki kakhulu ngoba akunina nje uphinde nikhulumele futhi nithi kanjani ngoba u-IEC wona wakhulumela umsholozi kufanele achithwe kuwa president we-MK. Ngaphandle nje komusho isikhathi kaMntwana ekhaya ngifuna ukuza ukuthi uyaphikisana lalokho noma uyavumelana nakho ukubamba nayo ivideo. Hlangana ku-comment section mina mawuqeda ukubuka le video. Njengoba ngike ngasho nje kulenye ivideo edlule ukuthi igame yepolitiki cishe ifana nale game okuthiwa i-chess. Ubozibuza kuyona yonke imove esuke yenzeka political ukuthi ithini motive behind. Ingakho bengithi ke sibeke eceleni lento kaKhumalo ma comrades because asibuke ni motive behind yona. Yabona uma ngizama ngijula ngiyibuka imotive kimi ngiphuma nayo iyodwa. Lana sidayiselwa uIEC ozoba ihero ukuthi udismise uKhumalo. uKhumalo ngenkathi ebhala le yancwadi vele ubazi ukuthi will never succeed because aka appearish anywhere as a leader eMK. But bambhalise yona bazi ukuthi kuzophuma iresponse from uIEC thina bese sishayela uIEC izandla. Sikhohle ukuthi uIEC ubophele umsholozi amanqine enyathi. Zimbili izinto uIEC yagabe ngazo njengamanje. Ufuna umshaya ngeConstitutional Court, umehluleke umshaya umsholozi ngeConstitutional Court kuzoregwa ama-elections. Ngeke beze beyivumele iMK ukuthi win. Lokho ngiyakwazi nawe futhi olalele video yakwazi. Buka le Twitter lekade ibhalwe uMbalula. Le laphathi khona they have paid for ukuthi le circus iphele ngomhla ka-29 May. There is deep between those lines. You may take it as a joke. Uphinde wayidelete futhi uMbalula. Uphinde wayidelete Twitter kade ebhalile. ANC ikhokhe imali enkulu kulama elections ikhokhela ukuthi uIEC ay destroy MK. Enye into engenza ukuthi ngisho lokho ukuthi namhlanje uRamaphosa usayine ibill yokuthi ayiscrape out lento yokuthi ama political parties eyo disclose noma declare ukuthi abe nama donations amangakanani aqhamuka kobani. Why would you or scrap out such a very important clause within uIEC okuyiyona ehold ama political parties accountable nanokuthi kucheckwe ukuthi there is no corruption uma abantu bethola ama donations from different private sector companies. Ukwenze lokho ngoba bafuna ukuthi bezidelise ngakho konke okuyimali ukukhokhela uIEC ukuze kuregwa ama elections. Ngiyazi ukuthi ngizothi ngikhuluma ipropaganda noma ngikhuluma iconspiracy theory, but I'm telling you uIEC useziprovile kaningi ukuthi is anti-MK. Lento ka Khumalo is not pro-MK ukuthi bathi uZuma uyileader. Vele bayazi ukuthi basomshaya lapha eConstitutional Court. Yini eyenze ukuthi uIEC uma uZuma ebhala ethi amajaji awu6 ayehleli ecaleni lakhe elamgweba engayanga kuyitrial engatholi nanethuba lokuappeal ukuthi awangahlali kule case kaIEC versus Constitutional Court versus Electoral Court umsholozi second respondent kuyona ngenxa ye sentence yakhe. Umsholozi uyayibhalela Constitutional Court uthi leya sentence leyana yile eyayithathwe yinina, so nina you are conflicted kule matter, you may be biased in taking a decision enizoyithatha. Ngicela nizi recuse nihlale eceleni kukhethwe amajaji amanye awu6 azohlala kule matter kaIEC versus Electoral Court mina ngiyi second respondent kuyona. Ya Paul IEC yathi uZuma aka nama grounds okucela amajaji ukuthi ahlale phansi ukuthi angabe bhayi. IEC yini yenza ukuthi iphendule ezintweni ezipersonal zikaMsholozi.
hey asingadidiswa into kaKhumalo ukuthi uIEC la usekhipha incwadi yini uIEC responde quickly kangaka encwadini ebhalwe izolo namhlanje uIEC useyaresponde instantly. Hey kwakhiwe itulo la Papa Man ma MK amahle ufuna ukushaya umsholozi la and ukuze meshaya umsholozi bese kuthiwa nina anikwazi ukuthi nithi nini oIEC akamfuna umsholozi nakho nje uIEC wamdefend umsholozi ehlaselwe uKhumalo. Vele uKhumalo ubengena ground ubengena substance kulento adeyenza. It's a plot, it's a political plot. uIEC is an enemy, I'm telling you, is an enemy. Asingayivumeli lento eshiwo uIEC as if uIEC say hero. There is no heroic act like by IEC. This was all canvassed, bahlanganile bayikhokasa lento bayiplotter ukuze thina sithuke sithi hey nangu umsholozi useyakhishwa kwiqiqi awusiyabonga IEC usave lo msholozi. No. IEC sikubhekile ngeke sikudedele so lokho sikujonge kanje kuze kushaya umhla ka 29 May.